Sanbonani Zamani Zulu Nation. Welcome to a medical session with me, Zamani. Today we'll be focusing on knee pain, following the script for isiZulu communication. This is in preparation for medical OSCEs that will be happening soon. So sit back, relax, enjoy. Sawubona buthi. Yebo, sawubona dokotela. Unjani buthi? Hawu, angiphilile. Awuphilile kahle? Okay, so bafundi angithi nisakhona. Mina ngiyaphila njengodo angithi mina ngiyaphila? Yebo, mina ngiyaphila. Kodwa yena uyaphila? Cha. Awuphilile? Akaphilile. Akaphilile? Awuphilile baba ngithi. Kodwa mina ngiyaphila ngithi. Nawe uyaphila? Okay. So thina siyaphila thina. Kodwa yena akaphili. Okay, so bona ke. Okay, so mina igama lami nguZamani. Isibongo sami nguMpanza. Angiyena udokotela. I'm not the dokotela. Ngisafunda, I'm still learning. Ngisafunda ukuba ngudokotela. Ngenza, I'm doing the year unyaka wesithathu UKZN lapha, the medical school. So ngingakubuza, can I ask you imibuzo, questions? Yebo. Okay, kulungile ke. Futhi ukhuleka konke, all that we will talk about, konke esizokhuluma ngakho, it will be kept. Kuzogcinwa lakuthina, between us, lakuthina, between us. Kuzogcinwa phakathi, between kwethu. Kuzogcinwa phakathi kwethu. Kuzogcinwa phakathi nami, nawe, nodokotela wami. Ngoba kulungile ke. Ngoba angiyena udokotela, I'm not the doctor. Angiyena udokotela. Kodwa khuleka ke. Khululeka. So uhlezi kahle, you sitting all right? Yebo. Usulindile, you have waited. Usulindile isikhathi eside? Cha. Mhlambe ihora elilodwa nje. Yebo. Usulindile amahora, hours. Amahora amabili noma ihora elilodwa nje. So right. Okay. Nani futhi. Baba ke ngubani igama lakho? Igama lami nguDelani. Igama lakho nguDelani. Yebo. Okay. Igama lami nguDelani bafundi? Cha, igama lami nguZamani. Futhi isibongo sakho baba, ngubani isibongo sakho? uGumede. Okay, uGumede. Yebo. So uDelani Gumede, mina nguZamani Mpanza. Zamani wakampanza. Mina nginguzamani wakaGumede noma wakampanza. Zamani Mpanza, wena. Uzamani Gumede wena? Gumede. Gumede. Yebo. Zamani Gumede wena noma uDelani Gumede? Delani Gumede. Igama lakho nguDelani, isibongo sakho nguGumede angithi. Yebo. Okay, manje ngingakubiza can, nga, ku, you, biza, call, ngani. Ngingakubiza nguDelani noma ngingakubiza nguBaba Gumede. Ungangibiza Delani. Delani, correct. Okay. Kahle, manje Delani ke uneminyaka emingaki? Neminyaka engu-45. Uneminyaka engu-45? Yebo. Aw Delani cha ngizokubiza uBaba Gumede then. Angithi mina ngineminyaka engu-26 kuphela only. Ngineminyaka engu-26 wena uneminyaka engu-45. I will respect you. Ngizokuhlonipha, ngiyakuhlonipha Baba Gumede. Okay, so Baba Gumede ke uhlala laphi Baba Gumede? Ngihlala eGlenwood. Uhlala eGlenwood nawe. Nawe Mandisa uhlala eGlenwood? Yebo. Nawe Shiva uhlala eGlenwood? Yebo, ngihlala eGlenwood.
nami ngihlala eGlenwood, naye uhlala eGlenwood, thina sonke sihlala eGlenwood, sonke. Futhi namhlanje uphethwe yini? Iphethwe idolo. Uphethwe idolo. Okay. Libhlungu idolo lakho? Yebo. Yebo. Libhlungu like okay, manje kuqale nini? Kuqale ngesonto eledlule. Okay. So idolo lakho libhlungu, indololwane yakho ibhlungu? Cha. Ikhanda lakho libhlungu? Uphethwe ngumkhuhlane? Cha. Unefiva? Lutho, idolo kuphela. Idolo kuphela elibhlungu. Futhi kuqale ngesonto eledlule. It started last week. Kuqale ngesonto eledlule. Kuqale ngamasonto weeks amabili adlule. Kuqale ngamasonto amabili adlule noma ngesonto eledlule. Yebo. Ngesonto elilodwa. 1 hour ihora elilodwa kuqale ngesonto elilodwa eledlule. Manje buphi ubuhlungu or kubuhlungu it is sore. Kubuhlungu kuphi? Ngikhombise ngesandla lapha. Naku. Edolweni lami. Edolweni. Manje idolo lonke, the whole knee. Yebo lonke. Idolo lonke libhlungu. Okay. Futhi zinjani izinhlungu? Ziyaqaqamba, ziyahlaba noma Ziyahlaba, zikhulu impela. ziyahlaba. Yebo. Hlaba stabs zikhulu impela. Okay. Futhi idolo lakho livuvukele yini? Kancane. Livuvukele kancane. Yebo. Liyashisa? Liyashisa yini? Mhlawumbe angazi kahle. Awazi kahle? Yebo. Liyashisa noma cha? Mhlawumbe. Okay. So kuba buhlungu ngenkathi uhamba noma ngenkathi ugijima? Yebo dokotela, libuhlungu ngekhathi ngihamba. Okay. So libhlungu ngenkathi ubhukuda. Yazi ukubhukuda? Ukuswimming. Alibuhlungu. Awubhukudi. You don't swim. Awukwazi, you don't know how to. Awukwazi ukubhukuda noma awubhukudi. Uyesaba? Yebo. Uyesaba amanzi? Yebo. Kakhulu. So olwandle lutho. Olwandle uhlala lapha. Yebo. Okay. Uhlala olwandle, you're just sitting. Yebo. Okay, uhlala olwandle. Bese amagagasi, yazi amagagasi ayeza. Ngiyasaba. Uyawesaba amagagasi. Awulutho. Kodwa uMandisa wenza i-surfing angithi. Yeah, uMandisa uyasefa, uyangena wenza i-cutback, wenza i-snap, yeah. Yeah. Okay. So when uwesaba amanzi, idolo lakho libe buhlungu ngenkathi uhamba. Yebo. Manje yini what makes it be very sore? Yini elenze libe buhlungu kakhulu? Uma ngiligobisa idolo. So uma uligobisa idolo libe buhlungu kakhulu. Yebo. Noma ngihamba. Okay. Noma ngishayela imoto. Noma ugijime, Yebo. noma ugijima. So uma uligobisa liba worse. Yebo, west. Libe worse kakhulu. Okay. Futhi yini elenze libe ngcono? Libe ngcono? Uma ngiphumule. Oh. Noma ngizelula umlenze wami. Okay, so uma uphumule, uma uzelula, stretch out umlenze wakho libe ngcono. So uma ingabe idolo lakho liqinile stuff Dokotela aliqinile. aliqinile kakhulu libhlungu kuphela only. Yebo. Idolo lami libhlungu? Cha, idolo lakho libhlungu angithi. Yebo. Idolo lakho lakwesokudla noma lakwesokunxele. La kwesonxele. Lakwesonxele, lakweso left. Yebo. Hayi lakwesokudla. Hayi. Oh, lakweso left, lakwesonxele, hayi lakwesokudla. Yebo.
ukudla, angithi to eat. Rat. Rat. Okay. Ukwesokudla, yeah. Ngokwesokudla. Ngokwesokudla, but idolo lakwesokudla. Of left, yeah. So manje unabo, you have it. Unabo ubuhlungu bamalunga of the joints noma umgogodla or your spine. Dokotela anginabo. Oh, awunabo ubuhlungu bamalunga of joints noma umgogodla awunabo. Awunabo, okay. Manje emzimbeni unjani? Uyancipha, uyakhathala? Cha, lutho. Lutho ke. Futhi amaphilisi kukhona imithi oyithathayo noma uphuza maphi amaphilisi? Ngiphuza ama-vitamins. Uphuza Panado. Okay. Ngiwathenge ekhemisi. Wathenge ekhemisi. Okay. Nami ngiphuza ama-vitamins. Yeah. Kodwa hayi Panado. Angiphuzi Panado. Wena uphuza ama-vitamins? Yebo. Na uphuza ama-vitamins. Kodwa Shiva uphuza ama-vitamins? Ngiphuza ama-vitamins. Uyawaphuza ama-vitamins. Okay. Baba kumede uyabhema noma uyabuphuza utshwala? Dokotela angibhemi kodwa ngiphuza kancane. Okay, so awubhemi kodwa uphuza kancane when there's a function, when there's a ceremony. Uma kukhona, when there is umsebenzi, uma kukhona umsebenzi uyaphuza kancane. When there's a function, a ceremony like Sounds like you asked me if I drink at work. Yes. aye, umsebenzi is like like maybe a traditional ceremony. Yebo. Then maphuzi isizulu. Ngempela sonto nje. Ngempela sonto kuphela uyasiphuza isizulu makhona emsebenzi when there's a function. Okay. Okay, so lokho kunzima kuwe. Futhi emsebenzini kuhamba kahle konke kuhamba kahle ekhaya kuhamba kahle. Kuhambe kahle ekhaya. Futhi emsebenzini kuhamba kanjani? Yebo, kuhambe kahle. Emsebenzini nazo. Hayi, cha akuhambi kahle. Yeah. Hayi. Uyahluleka emsebenzini? Ngiyahluleka emsebenzini. Ngiyahluleka. Yeah, I'm defeated at work. Ngiyahluleka emsebenzini. Utholile lapha? Have you found it? Lokhu kunzima kuwe? Yeah. Yeah, ngiyahluleka emsebenzini ngoba akhona ama-stepisi amaningi. Okay, so uyahluleka emsebenzini ngoba akhona there are ama-stebis amaningi. Yebo. Ekhaya akhona ama-stebis amaningi? Cha, Cha, okay. emsebenzini. Emsebenzini kuphela. Okay. Okay, yebo ukuthi ngiyezwa. Wena ucabanga ukuthi what is the problem? What is the cause? Wena ucabanga ukuthi yini imbangela? Ngicabanga ukuthi ngilimale ngenkathi ngigijima. Okay, so uyagijima baba. Yebo. Ugijima comrades. Cha, ayi comrades. Usho ukuthi comrades lide kakhulu. Yebo. Awungeke, ngeke ngi-comrades cha. So ucabanga ukuthi ulimale, you were hurt ngenkathi ugijima. Yebo. Kodwa Kodwa ngisola umthakathi. usola umthakathi. Yeah. Umthakathi eGlenmore mhlambe. Angithi wena uhlala eGlenwood, khona umthakathi eGlenmore. Hey, uyakuloya. Is bewitching you ngoWingardium Leviosa. Angazi. Yeah, okay. Kulungile baba. Ngifuna ukukuhlola. I want to examine you. Sibone, we see you have what? Unani. Ngifuna ukukuhlola, sibone unani. Wena ucela ukuthi ngikwenzeleni. What would you like me to do for you? Ngicela ukushaya isithombe. Ufuna ukushaya isithombe. Ufuna umjovo? Cha. Awufuna umjovo. Ufuna amaphilisi? Ufuna ukushaya isithombe kuphela. Yebo. I-X-ray, okay. Kulungile buthi. Ngicela ukuhlola idolo lakho. Emva kwalokho ngicela uhambe uyoshaya isithombe. Uthini? Kulungile lokho? Kulungile dokotela. Kulungile. Okay.
So ucabanga ukuthi ulimele ngenkathi at the time ugijima. So you were running, ubugijima Yebo. ngesonto eledlule last week. Futhi, have you ever entered the hospital? Wake wangena esibhedlela before ngaphambilini? Yebo. Yebo. Kenyaka Ngonyaka odlule. odlule yebo. Kwenzakalani? Mhlambe i-TB noma angazi. Washayiswa angazi. Inhliziyo. Oh, unenhliziyo. Une high. Yebo. Futhi, okay. Nani futhi? Okay, so siyabonga baba. Ngizothatha lolu lwazi, I'll take this knowledge. Ngidlulisa ngimtshela udokotela wami bese angazi sothola i-prescription lakho, ngizokubalela i-prescription. Yeah, nazo. Siyabonga.